Still to come on Vusingema TV. Stay tuned. Mama, ngiyaxolisa ngoko ngikwenzile ngifuna ukutshintsha impilo yami mama. Futhi le nto ayikho sharp. So uyigawela ntango uyakhona ukugawela mama akayibhemi la yini? Ngasuka ngakuphi. Ayepitayisa ubi na. Hayi. Ungasala nokudla kwakho kumnahandi. Yeah. Yabo I choose ngenye indlela. Mamthembu I choose. Sure. Yabo nje yami manibhemi insango. Yeah. Especially ngakhona ukuthela entsangweni ngivele ne-joint uthi joint uyiqale njalo le joint lensango yakhe imnandi I choose insango mayize nobani bani iyashaya nani mayize nobani bani yabona and ungayithanda ukuyibhema into efasile what's next usisho ukuthi mali groza leyo mali ukuthi yabo we could have done something better da khala since 2014 ngibhema le nja yami ngila itown. Yeah. Mawuthi ayibheka leyo ma-30 rand. Cabanga lawo ma-30 rand da. Ine right. Suka kutshela iqiniso suka kuthaka. Suka guide nje yami. Yimbi le ndlela. Yimbi le ndlela. Bathi indlela inamanyeva lena inamanyeva ndoda lena. Hey. Yini nethuna kuphela nje yami. Cela masondele esuneni. Isigubhe. Wala uthami. Mnandi baba wami sanibona. Kama lami uSiphiwe Mahlangu. Wala Siphiwe. Yeah, ngihlala esimendeni baba wami. Shuthi uqale kanjani Brian uthi ugcine sohlala nala etown? Baba wami shuthi ngiyele ngibhema yabo. Yeah. Shuthi 2010 baba wami. Yeah. Kusuka kwami lokushini. Yeah. Umuntu qala kwami nje bhemsharo. Yeah. Ngabhema awuthiyami. Yeah. Thabo. Yeah. Hleli sinothabo. Okay, sihlelele siborekile vele inkantini hayi sithaba. Yeah. Angani kuvele elinye Klopman negama Englisho yabo. Yeah. But hayi vele umuntu oyiphathayo yabo. Sure. Hayi bafana ngiphethe into so. Into so injalo le Klopman ayishaye ayispam. Ile nto imnandi nje yami. Yeah. Hayi imnandi into lena. Uziplug ungalijwayelanga kunaleli nkaleli shali lo lezona. Shuthi ihlukile. Kibone mfethu bhema lile langa nelanga ngivukile uKlopman ngasithola situation sekukhona amadana ukuthi lento le inama addictions. Yeah. Hey uthi uzophuma kanjani ngazo but number one yeah. So lento le siyakufaka kuma situation kanjani baby since waqala ukuyibhema? Ngangile baba wami okanye ushile shuthi endlini. Yeah. Uma ngendlini sinawana endlini mara sihambe sikhombene. Yeah. Yeah, shuthi ngithekene mama umntwana ukudlile. Bese ankile lamazwane yazwane. Ngibange maybe izinto ezikanje maybe. Sibanga vele yona into kanjena. Sibanga lo msharo. Yeah. Sinancola ngiyavila lapha. Yeah. Ngocline charity ayindoda kumele ngicline ngemali. Yabona izinto nje sifuna izinto. So lo muntu abangamjwayelanga nje. Hawu mfethu ngicala ngithengisa ama laptop ami yawo indoda ankile ufuna ukusiza sisters into zesikolo laptop ndoda ayikho. Laptop ayikho. Dukile. Ngicala ngithengisa amafoni. So endlini umagogo ukhona umshiyile njengoba soploma la etown? Yeah, ngishiya umagogo. Cabanga nje uyabona ukuthi umagogo ndanga uyamkhawatha into saphila njalo. Because mangitshela ivaro uzwipeni njengoba la because ndanga yabanda no endono la emgwaqweni dog. Umagogo ntango mbulala saphila njalo. So nami bengathanda ukuthi ngikubone uchintshile impilo yakho prime nabalandeli abaye bayibukele lelona. Singacela nathi ukuthi maybe sikhona kumzamela ubhuti usizo sikwazi ukuchintsha impilo yakhe ngezinto esifana njengabo rehab kanjalo. Akwazi ukuthi akwazi ukubelana nasendlini mfethu. Ayilungisa impilo yakhe sasemncane njengoba simbona ona ngakho awuthami. Wama 25. No 25 sasemncane impilo yakho ntangi saseyinde boys. Saseyinde impilo yakho nje yami. Nami ngiyathanda nje ngiyafisa futhi abanye ingane nje zamanje. Yeah. Age yami singachubeki mfethu lento lena ayikhaya ima-out. Ayisinto right baba wami. Ungani mina ngisengize ngibhema ngenye indlela ngithanda ukubhema ngenye indlela nangizolo bengasangidala sengibhema sengijova nje ngibona injection nje yami. Yeah. So my so njengoba sothi sopema nje ngenye indlela shuthi siya injector no. Nje mina injector. Yo boy. Ngibona nje izandla
ngihluleke nokuyikhipha nje yami Njayami. ngihluleke nokuyikhipha nje yami shuthi lento ayikho sharp. So uyigawela ntanga uyakhona ukugawela uma ungakayibhemi la thing. Ngasuka ngakuphi Appetite awubi nayo. hayi ungasala nokudla kwakho kumnahandi ayikho njengoba ngi-injector ku-West ku-West Mountaineer ku-West and ngiyacela futhi nale crystal ingenile nayo Ingozi Brian. Ingozi i-UTI ala istandard eningi ibhema le crystal. Ngiyanicela-ke njengoba nami ngisitile bayibhema ngebhalbu mina ngiyayijova nje ngitshela ngo-Achuz wami ushonile manje usmall inhliziyo sinawane beyicwela amanzi ngenxa yani I-crystal. So right ngindanga wena isekufaka kwapha ama situation maybe ongasho ukuthi uye waboshwa before ngancala izinto zanje. Ngibuya nasejele ngenxa yefoni. Wahlala maybe isikhathi sikangakanani ejele for riding? Shuthi 2 years. 2 years wonke. So manje so decide ukuthi ngcono uyenze ihasi lakho uyenza ngendlela right since ubambela abantu amatroli into ezikanjalo. Ngitshintshe nje impilo yami. Nami ngiyafisa ukuzibona shuthi nginjengawe ngamula. But into engakutshela yona ukuthi indanga is never too late njalo. It's never too late ukuthi impilo yakho ishintshe Brian. It's only you who can change your life. Izosuka nje ingcondo yakho Brian bese uyayibamba. I don't think khona into engahlula. Mangathi khona into engahlula umuntu ayikho into engahlula umuntu ushintshe impilo yakhe njalo. Ayikho angicabanga ukuthi khona into engakuhlula ukuthi ushintshe impilo yakho nawe. Ayikho just ukuthi nami ngisitshele deep inside my heart ukuthi mfethu ngifuna ukuyekela lento. Yabona ngifuni nje njengawo ufuna ungisiza still uzongisiza kusasa la uyangibona ngiyabhema what's come what you gonna feel yayibona kanjani kabi sinawana mase ngisitshelile njengamanje nje ayaphi awusabi ngicela unalo usizo ngicela usizo ngicela uke ucwayisa abantwana abancane i-youth njengoba like we know ukuthi icala from ku-cigarette lento ayicala ukuthi uvele ubhema inyawupi icala from ku-cigarette entsangweni isuke entsangweni cat ndashi then so kuba ilento le because it's never enough abo choose ngenye indlela mamthembu choose yabo nje yami manibhema intsango especially ngakhona ukuthela entsangweni ngivele ne-joint uthi joint uyicale njalo ile joint lentsango yakhe imnandi achoose intsango mayize nobani bani iyashaya nathi mayize nobani bani yabona and ungayithanda ukubhema into efasiyo futhi nje ukubhema kekeleni akusizi ukubhema nje wona nje ngoba indlela yokubhema nje yami ithuna kuphela yabona njengami nje usmall ngimbona ngincane kanjani usmall akana next achoose wama akana next kuphela sinawani ukuzisa ubuhlungu achoose wakho njani ufundile ukawo mara ayikho into engiyibonayo nje shuthi ngiyanicela abantwana abancane even cigarette yiyo wese kuqala isenza and the year leader to the most high drugs rich man's cave ngapi ngezwe nginkulumo ngoba idanger lento le so ngiyacela abateshi kunzima na bra so wena kumuntu obukele maybe maybe ongenzeka ukuthi uyakuzwela ubuhlungu nje yami ungathi ufuna kusize ngani manje yini oyifuna empilweni yakho na bra manje ngifuna ukushintsha impilo yami ngicale phansi shuthi ngilungisa ama mistake engenzile ngithola isipani isipani magogo wazi kumnceda saphila because like uyamkoleda magogo ntanga ukukhulisile lo muntu dog shuthi ngokushaya ufike ukumthengela kwa something ufike ukumnikeza kwa 15 rand itex ubunayo esikhwameni ngenxa yalento le so wena izikhulumele nabo abantu so uyivala ivideo yakho yini ufunayo nje yona ukuthi bangincede ngayo manje wona Brian cela nje isizo lami nethi mangiselela ne-rehab just rehab ikhanse ngabonga ngiyacela abantu okukhona ukusiza onalo lowo mandla ngiyacela ngicela usizo lunjalo
Hayi ngiyabonga na Brian. Ngiyabonga kamampela noZwile bazwile emakhaya. I hope youth can stay away from ama-drugs. I hope youth can really stay away from just smoking in general nje. Because kungizwisa ubuhlungu kubona amagenge abasasemancane kanje agcina sewaphelela la emgwaqweni njalo. Kungizwisa ubuhlungu kamampela. Njani Nkosi kubusise ambala nje abayenza so. Yeah. Njani ngicela nawe uye phambili. Bambala abantu abayenza so youth ngicela nayo ish. Ngadlaleli kulesimo ngokuthi. Yeah, na Brian. Because le ikomnandi. Ikomnandi. Ayikho mnandi lempilo Dog. Ifana notshwala lento lena. Uyaphuza kuseni dakwesihlamahlama what's next uzisho ukuthi imali egroza leyo imali ukuthi yabo We could have done something better Dog. khala since 2014 ngibe imali le nje yami ngila itown Yeah. mawuthi uyayibheka leyo ma 30 rand Cabanga la uma-30 rand Dog. kulitolo what's the imali engakanani kube nginani angina even hey Kunzima nje yami. so ngicela youth ish Akuzolunga na Brian. Just nje uthembe na kuNkulunkulu ngicele nje umthandazo umcele ukuthi Dog impilo yakho uyafuna ukuyichinja na. Anakona la izoyichinja impilo yakho. ifuna wami efisa Umncane Dog 25 years Joe. Come on. Semncane. Chinja impilo yakho Dog yami. efisa Elivale ivideo yakho Brian. Ubeke nje amagama akho amabalwa anye ngisakubuza next May. So isikhathi ukuthi uyikhulumele bese uyayivala. ngicela abantwana basekhaya lempilo lengiphilayo ayikho mnandi yabo le life lena ungayifisi nokuyifisa Yeah. futhi nje yami yekela utshwala yekela ukuphuza isikole umzali mangithithisa ungathuki imali leyo rayile blame umama ukuthi hayi umama usuke kufaka endleleni right Usuka kutshela iqiniso usuka usuka kuthaka. guide nje yami yimbi le ndlela yimbi le ndlela bathi indlela inamanyeva lena inamanyeva ndoda lena hey lena inethuna kuphela njani ngicela ngasondela esuneni ngisigubhele lami ithuna ungibona kumanje Siyabonga. ukubuya danke nisale kahle ya kamnami usiphiwe mahlangu so ngiyabonga bantu mangabe nikhonela ukungisiza mama ngiyaxolisa ngoko konke engikwenzile ngifuna ukutshintsha impilo yami mama ish ngicela ube nami ungibekezelela thina namanje nje usangibekezelela ngifuna ukutshintsha kusasa early ngikhone nami ukuyenzela something mama konke la lento engikwenzile kuwe ngiyaxolisa mkhuludala ngiyaxolisa ngicela ungikolele kepha-ke mangithola usizo ngizokutshengisa ukuthi ngicela uxolo hayi ukuthi kumele ngikuthenge but ngothando lwami ngiyaxolisa mama xolisa mama